Ababukeli ke basithumelela ama-video nge-WhatsApp malungana namalungiselelo okuvulwa kwezikole. Sesi-ready no-bundle of joy bami, owami nokasisi wami. Sesi-ready sebenaso stationary banakho konke kwesikole. Kushoda ukuthi bayolungisa amakhanda manje. Angithi seni-ready? Yebo! Hayi bangabikho inselelo mayelana nokubuyela kwengane esikoleni. Umfana wami uyoqala ugrade 8. Umntana omunye uyoqala ugrade R. Konke sekumngomumo. Sengilindele nje ukuthi ngikhokhele umalume kusasa. Ingane ihambi esikoleni umkhavarisho ngisho uniform isiayiniwe because angiyazi nje indaba ye load shedding ukuthi uma eqala nje uneka kubukeke emuhle. Ngizilungisele before kuba ibhizinisi kaNew nje ngithi angiyilungiselele impela ngayinswinya izama ngifundisa izingane eziningi kodwa hayi ngikuhlelele manje ukuthi hayi bekwazi ukungena kahle abantwana. Ngimi ngomumo manje mina msakazi wami stationary sami siphelele sonke sabantwana bami yonke uniform yabantwana bami nayi iphelele yonke into ayisuke ngalela langa kuvulwa izikole 2020 asifundeni sisupporteni abantwana bethu. Mina sengithi Thokola Themba Mathunza yewukela eselidumele eMantsumpeni ngempela cha konke kimseke umngomumo njengoba ngolesithathu izikole ezivula cha yonke into yomntana miseyilungile i-stationary ngimthengele kuleli sonto eliphelile cishe njengamanje uyakhava uphekwayo yonke into.